أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uthi ku-Quran, uma ngabe niyafeyila, uma ngabe niyahluleka ukuveza esinye isambulo esifana neQuran, uma ngabe niyahluleka ngoba vele nizohluleka. Vele Allah usho njalo, uthi fa in lam tafalu walan tafalu. Okay? Vele uthi Allah uma ngabe niyafeyila ngoba vele nizofeyila. Fattaqun nar, yesabana umlilo. Yesabana umlilo. Allahu Akbar. Umlilo wakhona izinkuni zakhona abantu namatshe. Umlilo wasesihogweni izinkuni zakhona abantu namatshe. Abafana nani njengoba ningafuni nje ukulalela yini enizobe niwumlilo wasesihogweni. Ngenze ama-video amaningi ngithi mina amaNazaretha athi azobe wona esezulwini. Wonke umuntu ongelona iNazaretha. Into manje ke ngimangazayo ukuthi asecofana wodwa. Awonyazi yiwo azoba sezulwini. Awencoyincoyi yiwo azoba sezulwini. Awe lokuzana akaRev Mpanza yiwo azobe esezulwini. Iliphi lelo zulu lelo? Akekho ngiphendulile. Iliphi lelo zulu lelo ngoba umdali mina engimkhonzayo uthi kwelakhe izulu nonke. Kwelakhe elidalo uye izulu nonke. AmaNazaretha, amaKristu wonke ngeinhlobo zawo. AmaWatchtower, amaRoma, abakhonza amadlozi. Uthi kwelakhe ngeke ningene. Angeke nize nivulelwe amasango ezulu lakhe. Ngiphenduleni-ke maKristu. Ngiphenduleni-ke maNazaretha. Ukuthi njoba nina abonyazi nithi nina yini nodwa enizobe ninoshembe ezulwini, abanye ngeke bangene. Nisho liphi izulu noma mhlambe likhona yini elidala ushembe? Phendulani phela. Nani nina bencoyincoyi, phendulani. Yiliphi lelizulu leli enikhuluma ngalo? Nani nina bakaphakama, phendulani. Nani nina bakalonda, ngabala ngingaqedi, ishoni. Nani nina bakababa uRev Mpanza, ishoni nani ukuthi iliphi lelizulu leli enikhuluma ngalo. Nani nina amaKristu asindisiwe enikhomba phezulu kuphela anisakhombi nina phansi. Leli zulu enikhuluma ngalo iliphi? Nani nina maKristu enikhomba phansi enikhombe phezulu. Angithi kuthiwa nihlukene. Leli zulu enikhuluma ngalo iliphi? Ngoba umdali wezinto zonke, umdala weyinsuku, umvelinqangi uthi kwelakhe niyongena kulo the day ikamela laphuma embobeni yenalithi. Kwelakhe izulu usho njalo. Manje ninaphendulani ukuthi leli zulu leli eseniqhoshe ngalo kangaka, eseniqhoshelana ngalo kangaka, iliphi lona? Nayi nje impendulo mina engiyilindile. Ulethe ubufakazi ngoba mina ngiyabuletha ubufakazi bokuthi umdali odala into zonke, uAllah umvelinqangi, umdala weyinsuku, uwadalile amazulu ayisikhombisa. Kusho yena. Akusho umbatha. Nani-ke vezani-ke abe noNkulunkulu ukuthi badale maphi amazulu la eseniqhoshelana ngawo kangaka. Nawo nje umbuzo mina engiwubuzayo. Angibonge.